Cela nizwe lo baba uthini. Hawu, usefuna ukungikhokhela wena noqiniso nihambe niyohlala naye. Mina bese ngihlala nobani? Hawu. Baba uqonda ukuthini manje? Angithi uyazi nje ukuthi umntwana wentombazane uyagana. Hayi. Simangele, ayi ngeke kuze kwenzeke ke lokho ntombazane. Khohlwa ke sisi. Hawu. Kanjani manje baba? Angithi uwena kade nje shaya phansi ngonyawo ukuthi nje uSakhile akangezi la engalobolile. Manje usefuna ukulobola sekuyinkinga futhi kanti ufunani ngempela? Besakhuluma kanjalo bedane kufike loya mama bezwe. Ufuna ukwazi ukuthi hhayi bo yini lento enikhuluma ngayo nina, hhayi bo. Seniney'mfihlo nina manje. Sibona uPhindile nje laphaya ehleli eplotha. Cabanga uPhindile uplothani? Uplotha ukuthi ufuna ukuthandana noLungelo manje khona ezothola umshado aphinde apheye i-revenge yakhe kuSenzo. Ah, kanti noSenzo ngale uhambile wayofuna umuthi.